emakhaya ngilethele nomhlahlo wesimo sezulu mbukela iguqubele maphakathi nezwe namhlanje ebusuku njengoba nizibonela ngethombe ze-satellite ikakhulukazi endaweni ezimaphakathi nangasempumalanga nezwe kanti namathuba emvula azoba u-60% endaweni eziningi kufaka phakathi esifundazweni iGauteng impumalanga nesifundazwe Eastern Cape naKwaZulu Natal ngixwayiseke mbukela ngemvula ehambisana ukuduma okunobungozi ikakhulukazi empumalanga nesifundazwe Eastern Cape eLesotho kanye nasesifundazweni iKwaZulu Natal qaphela mbukela lezo ndawo ngoba ngalindeleka umoya ovunguza ngamandla nemvula engahambisana nezikhukhula kulezo ndawo ebusuku namhlanje kanti ke nakusasa siyabona mbukela umsingo bandayo ngasogwini seningizimu ozohambisana amathutshana nje imvula engaba lapha nalapha ngasogwini esifundazweni Western Cape na Eastern Cape kanti ngenkaza ntambama amathuba emvula azothanda ukwanda endaweni ezingasempumalanga nezwe imvula ihambisana ukuduma okunobungozi esifundazweni eGauteng empumalanga nasenyakatho nesifundazwe iKwaZulu Natal qaphela ke mbukela isichotho singalindeleke endaweni ezisenyakatho nesifundazwe ikakhulu ngenkathi zantambama kanti amazinga ngaphansi ebusuku namhlanje lifudumele mbukela ngasogwini esifundazweni KwaZulu Natal u20 degrees eRichards Bay kuba 19 degrees eThekwini kanti lapha eJohannesburg u17 u20 degrees naseMbombela lebanda ke mbukela uSutherland ngo7 degrees kanti ke kusasa sazoqhubeka nje lishisa likhipha umkhove etshene enyakatho mpumalanga nezwe lifudumala kamnandi kodwa ngasogwini esifundazweni KwaZulu Natal ngo26 degrees eThekwini ngizobamba lapha umhlahlo wezulu emakhaya infisela ubusuku obuhle